emakhaya sinibingelela kuphi nakuphi khona nibingelela umduduzo ngwamkhwanazi sivela kwinhlangano-ke Ithuleleni Organisation. Inhlangano-ke lekelela umphakathi kulezo inkinga abasuke benazo. Nathi-ke asazi sonke futhi asinalo lonke usizo. So kulabo-ke okuye kuqondane sesikwazi ukubalekelela. Abanye-ke mhlawumbe uthatha amandla asinawo noma usizo abaludingayo yilona esingakwazi ukuthi li-afford. So namhlanje-ke njengenjwayelo singapha endaweni yaseLamonti. Kuthiwa yikagijima kusho kamama. Yebo kagijima. Yebo sizobona umndeni la ekhaya banenkinga ababhekene nayo yesimo ngathi somoya omubi. Phecelezi mangasho isipoki. Yebo. Kodwa-ke bazosho ukuthi-ke bakhala ngani nokuthi yini abasiza abalidingayo. Angeke ngichaze nje kancane kulento yezipoki lezi notikolosho. Akuyinto bezivele siyenza but-ke abantu kwithuleni baletha zonke inkinga abanazo sicawushe lokho sicoshayo-ke. So sebaningi abantu bevela ngalezi inkinga kanje. Okwethu sesifike ehlala nabo kanje bachaza usizo labo kuma-comment baye baveleke abantu ngokwehlukana kwabo abaletha osizo esesibenzile nje ngaphambilini bebe nenkinga efana nalesi besizakela. Nabo-ke abomndeni la ekhaya nabo baqhamuke manje ngoba bebona abantu akade bechaza inkinga ecishe ifane ababhekana nayo nabo sebelitholile usizo. Kodwa-ke bazosho bona ukuthi babhekene nayiphi inkinga la ekhaya. Sanibonani. Yebo sanibonani. Siyaphila ninjani? Siyaphila. Ngiqale baba wasekhaya. Baba wasekhaya baba bani? Nyerende. Yebo. Umama uNyerende. Yebo. Ngiyalitho. Awunyerende nakushintsha. Awunyerende. Yebo. Yebo mama sithinto wena thatha voice note yakho. Yebo baba ngikhathazeke kakhulu baba ngoba umkhuba lo khona la ekhaya wafika usuneminyaka uyikhona into sisabathe sishona ngapha nangapha ingayindawo. Yini into? Isipoki kahle hle bathi umuncwe. Yebo. Ngoba uba usebekhiphe kaningi baba uhambe uncike edongeni ubuyele kuyona ingane. Niyawubona? Mina ngiyakwazi ukukubona ukuthi nakho sekuyabuyela kuyena. Kuyinto enjani? Kuyinto enjengaye kodwa eyisithunzi. Yeah. Ephumayo ibuyele emzimbeni. Ngoba mayisibuyelile kuyena ayenzi kahle emzimbeni wakhe and lento iyasihlukumezana la endlini. Asiphili kahle ngayo. Ngoba lento yamngena esasesikoleni kahle hle. Yeah. Saleke simbone esikoleni babakhanga ngathi uyamshiya esikoleni kanti shuthi kunabangani ngecasa abangani. Ukududana kweingane ngenze sikhona la baya khona akekho asazi. Ngoba angeke kufike into la endlini ihambe itanasa kanje ithi endlini ihamba neshidila elimnyama ibese ingafikanga nathi ngoba uyena kahle hle. Niyibone mina ebusuku? Ayinasikhathi. Ayinasi isikhathi ukuthi sebusuku manje semini yona. Abantu bangaphandle bayibona? Abayibona bangaphandle ibonwa yithina kuphela la. Mhlambe olunye uhluphe banalo mhlambe uhlupho njani? Uhlupho enihlupha ngale ekhaya. Kuningi especially ukuthi nje la endlini kufa izinto ubona amathunzi kakhulu wabonayo. Yeah. Ayo amnyama ngasho njalo. Yeah. Ngoba ishidi ayinamehlo. Yeah. Yona into bengiyibona kakhulu ke mina. Ukudla akukho ke khohlwake. kushona phi ukudla? Asazi kudliwa ukudla bokuqale ngokuthi kuthinte kuqala kusheshe konakala. Isaqala nje. Yeah. Ubaba nje obesho wayemede athi nje unkosi mekuthintile ukudla kubole. Athi mevula ifriji kubole ukudla efrijini. Kodwa yena engakwazi lokho. Yeah. Uthi uma ubeka amazamba nephansi kubole yonke into la endlini. Oh. Nayo iqobo lwakhe niqala ukushintsha ngalento wayehlala yedwa ngapha ahlala yedwa ngale kamereni ashintsha amehla abe brown ashintshe ngelanga athi ufaka ama-lens engafakile ama-lens. Yeah. Kuhamba ngathi mina inkosi ufaka ama-lens nayi imadlana ngidlala isitofa lesi seqolo esincane ngimnike imali athi hayi sengashintshile ama-lens ngele ngashintsha amazwi ukhuluma nje naye kanje ashintsha amazwi awu4 eyedwa. Ayisibona bankosi ayikho lento. Yini yona le? Sivungela ngophaswane ngizomfana lo mncane ekhaya kube belala ngale kuleli kamereni ngale. Mebelele ngale kamereni ngizokuthi ugaqa silele ngala ngithi hayi nomzana nephara la endlini. Athi ubaba hayi alikho iphara ngithi hayi ake kuvuka. Mase singane ishayika ngale sicabheni mangala izala kusinki. Yena noma umfana lo munye bekade ehlala naye elala naye usesikoleni. Yeah.
mayisuka lapho ngikhule ngisume ngikhuleka la ekhishini vele ishaye lento ngomzimba ingishaye ngigijime ngizogindekela la embedeni ngithi baba Nkosi kunento egijima la endlini iyagijima ngivele ngivevezela isonto lonke savevezela ngingakwazi ukuhamba umzimba wonke ngendlela lento eyiyona ngesikhathi ishaya ingane ebusuku la kwazi kwaphela kanjani ngesikhathi ngayikhulekela ngoba iyayisitshekisile vele ingane ngayikhulekela ingane iyayidede la vele yashaya mina ngenhlanhla yangangishaya mina uthi ngibe phansi ngiphenduke yangishaya ngagingqikela embhedeni futhi yangikhathaza amalunga wonke omzimba nje ngasho njalo ubaba uNyerende uwophi lo mzuzu hayi ucashile phela isho phela jongo mawuthi ucashile futhi ngiyabonga baba uthi ubuze lo mbuzo yebo hayi bavuka nami into ebakhona ngisho siya kwabantu ababonako kusesihamba kakhulu yebo ngisho siya abantu ababonayo uyena oshesha abona izinto yebo manje mina angiyibona ngithiwanga ukuyibona kanti futhi asingafekthi kalula yebo ayinsizwe impela ngithi kahle wavela walala nje wayibukela nje ngavuka phela ngizobheka ingane umfana ephuphethela wavuka impela ma hayi wavuka waphinde bona bamshiya phansi ngasuka ngathi ngiyasuma yaphinde ngibhakaza ngibuyisela embedeni ngathi mina sukumani bana nothatha umfana wami ekhishini bamthatha ke la ekhishini bamletha ngala kwasa ngakusasa ke ngazama ngafuna usizo ngathi kodwa ikhona into ekhona hayi ke simlande kubhuti lo nyaka egathi u2018 yebo 2018 lesakhuluma ngawo u2019 wayeseshintshileke kakhulu naqala esikoleni uphome nini 2021 ngoba biseleke ikhula lento ileke ikhula ngithi njobe ikuyena iyakhula iyashintsha imunca lomunye igazi split odongeni lelibona lichitheka odongeni igazi silibone ngilibone ngithi mina bankosi lisplithekile igazi lengane edongeni ithi ibihlezi imongoza njalo ingane lo mfana lomncane lona akazi ukuthi lento ihamba nayo konziwa yini ngithi mina hayibo yini kanti athi baba hayi hlezi umongoza ngithi hayi baba Nkosi umuntu umongoza zonke izinsuku libele nje yabona nje ngithi split it kanje kanti ngizobona amalokhunjani lento uyayibona ithi shwi phezulu ngoba angiyazi mina isilwane sini ngoba sile siyibuza bankosi yini lena lesilwane ayisishise kuyifanele hayi sibiza abazalwane babaleke babaleke abayezi ukuthi wena namhlanje nasazi umzalwane yebo babaleke ngapha bathi hayi ufuna sibulawe lento iyabulala phela lento abayazi bona basho bayazi babebaleka manje thina bebeshiya nesilwane singasazi besibona nabanye babevele bashiye sekukhokhiwe babaleke inyanga ngavele ngasaba ukuyibiza kakhulu ngoba wayevela athi yena uNkosi icela ngibese enyangeni kufika into mina ethi ungayi enyangeni because uyolanda amanye amandla enyangeni ngoba inezilwane vele manje besidila nomthandazo nje one time yes that's good one time ngoba ngiyabona umuthi angazi ngoba ayiyona umuthi ayilandanga ngomuthi lento yalandwa ngento esingayazi okay jongo uyaphila mfethu hayi ngiyaphila kufani kwenzakalani na abazali bekhaya hayi mina nje kwakuyinto engathi iyadlula nje but kwakunzima wona iqala yeah wase ngihambile ngahlala esontweni hawu kwehla nje kakhulu futhi iqhamukapi lento wena ithathaphi mawukuthi uyayazi akiyazi nami lo ndlela ngayibona nje sikhona nje ekubona ekubizeni into ababeyibizile ngathi wayezosiza lo muntu hawu kona kwehla kwakuyikona kwabe okunye futhi okugwesa kwenzakalani emzimbeni mesifile kona umzimba usabi nje yona yeah amandla ahamba umzimba uyancipha yeah ayikho nje i-right enzala emzimbeni awukwazi ngisho nje mase kuthiwa nje manje kuyaliwa nje ngempela khona isigebengu hawu feel amandla awekho umzimba umuve kahle iyakhuluma kona lento nomenzani yebo iyakhuluma ikhuluma lophulimi ikhuluma lulimi ngikhuluma isiZulu ne-English lo likhuluma iyalikhuluma la mawuyibona umuntu noma mawuthi mhlawumbe kwenzeka ukuthi uyibone iyavela kuwena yebo iyavela yona ivela umuntu omnyama noma umlungu noma yini hayi akusiyo umuntu isilwane nje yeah isilwane kuyenzeka kube umuntu enze ube isilwane akuso angizuba nesho nje uthini but iyakhuluma yona into meyikhuluma nje nawe
ngithatha nje ukuthi iyakhuluma uma ungazi. Ikhuluma amazwi athini mhlambe kuwena noma iyaxoxa mhlambe khona esuke ikutshela khona ukuthi yenza ukuthi noma Hayi iyaxoxa nje. Ubuyishintshi ixoxe ibikutshele nza lokhu kuyi. Ukuhamba nami kwesikhathi ukuhlala emasontweni ngiphunguka. yes Bengihamba ngami ngiyi-understand ukuthi injengomuntu nje engikwazi ukuthi nami ngilalele omunye umuntu ukuthi hey asabe songena emfuleni la khona khona inyoni nami ngiyongena khona cha awukwazi ngiyabona nje ngizofa lapha ngingayi ukuhamba kwesikhathi-ke ukwazi kwafika la ithi uncipha khona-ke ungasemandla bakukala iy'mandla ngempela ithi uma ugoloza ukwenza izinto uyibone usuyenza ngempela. umama ngeke ngazokhuluma ngamathoni Yebo baba, sesibahambe kakhulu bathi ene ispoki kwayiwe emathuneni ingane zayemathuneni ziphi ingane like igenge le nabanye ngoba lento yamathuni yasemathuneni kahle hle yeah iyispoki nje esiyingozi kakhulu. bathi abantu ababonayo basho Abantu ababonayo bonke bathi ingane zayemathuneni bathi le ngane ziwu5 shuthi yena ngikhona ukuthi usazazi lezo ingane ngoba lento indala bafike emathuneni shuthi kwenziwa leyo rushwali eyenziwa lapha emathuneni ngoba ngaba imlandeli lento kube ayiyona irushwali ngoba ngendlela into balala ethuneni lomunye umuntu bambiza wangena kuyena is a spirit. This is a spirit lesanaso sumumoya omubi manje musikasta out asiphuma siphuma sithi ngiyaphuma sibuyele emzimbeni wakhe. but okay ngizwe lapha kwi-voice note othe spoke sendiya yini bathi spoke sendiya bona babona indiya mebembuka yeah akayena ubiyena babona indiya nje straight mebembuka bathi nje bethanda ukufunda kangaka ufunda kangaka kuyena ufunda akekho umuntu ongafunda kushawu 12 ebusuku akekho lo ufunda kushawu 12 adlela earphones bathi kusayisona leso spoke ayiyo lo moya omubi aphinde ahlale yena futhi angalali mana jong yabo bonfiyelise benzomfica le abazali ngiyabazi nami nginawo ufana cishe ufana nomfana wami ungaka nje yabo akalali ebusuku but basebenzele into zabo music yabo udlalayo yabo babuka ama-video online into zabo yabo usafunda ni bafa Bese ngikuyekile ngiphumile nje esikoleni yebo esikoleni ngiphumile ukhishwa yiyo lento kusiyinto engikhiphile leyo yes umzali ngathi waba nenkinga mhlawumbe nemali okay ngaphuma esikoleni because school fees uma ungasikhokhile libe la bengifuna khona ungeni ubuwenza high school noma i-tertiary high school okay usafuna ukugqibela ufunde yeah usafuna ukubuya ngifunde uwenza iphi grade 11 bakhokha malini esikoleni esikoleni lapho beku-10,000 nento ngicanga school fees ngonyaka bona bekhokha ngenyanga. mama usathanda ukuthi aqhubeke nawe baba abuyele kanibele esikoleni yebo besithanda ukuthi abuyele esikoleni okay uphazanyiswa yile nto kuphela manje uphazamiswa yebo uphazanyiswa yiyona le moya le moya le kahle kahle akubanga inkinga yemali ngisho njalo ukuthi yeniqinisile ngokwemali inkinga yabakhona kusho ukuthi bayacabanga nomfana kusho ukuthi ukuhluthuka nje yeah manje wathatha ukuthi bazola ngesibhakelo umfana sabona ngejacket efika nayidabukile kanti umfana uphethe into ey'ntshumentshe yeah shuthi-ke satshelwa-ke esikoleni ukuthi hhayi kwenzeka ulwile esikoleni inkinga yenza ukuthi aze sigcine sesimyekile wathi uma wakhe ehambe yobuza nge-school fees wafica uthisha wakhe wasembizela eceleni wathi hey lo mfana uthanda ukuba yingozi ngoba manje emva kokuxabana nalo kwase ngathi iphelile lona kanti uthathe ubhushu wathi uthisha hey akazi naye lento kwenzekani waseyasho uthisha usekwayibona into ey'njengalezi ukuthi ziyingozana hhayi-ke sabona manje ukwenza kwakhe akusahambi kahle nanokuthi esikoleni kwesisikhathi ngithi ngibona usiyafika ngo-12 ngithi awusesiphumile nesikole athi hhayi isikole siphuma ngo-2:30 kodwa ngithe nje ngiphume ngathi uphuma ujaheni ngoba ayikho into azoyenza iy'nsukwana nje yabo bokuney'mpawu ey'thise okay ey'tshengisa ukuthi unento emphazamisayo
Yeah, okay, ngiyabonga baba. Nangu-ke esho ukuthi uyafisa ukubuyela esikoleni. Nathi siyathanda umbona esibuyela esikoleni because Yebo. kumnandi ingane ihleli ekhaya. Yebo. Ikusasa le ngane isemfundweni. Isemfundweni. So-ke futhi ile nto eyinkinga le ebengiphazamisa. Yebo, iyamphazamisa. Nanokuthi-ke phela ukukhona ukuthi iy'ngane zethu njengamanje asiyi-understand. Bayeni i-generation labo. Yebo. Abafani nathi. Yebo. Thina kwakuthiwa hey cima ikhandlela umosha ikhandlela ngokuthi uyafunda yabo. Yebo, Inkayelo isikhathi. Bona banezinto zabo abayithandayo eceleni njengoba ngisho nje ukuthi i-music abayidlalayo ngithi yabo bangeke siba understand akulula because Yebo, baba. abantu abaningi iy'ngane y'phunyuka nje kubona because siluza leyo contact nabo ukuthi si-understandane nabo. Yebo. Thina njengoba ngisho ukuthi sivela i-generation thina bona bayenye yabo. Aha. So ngiyabona nje behleka nje ukuthi nithi ufunda kuze kushawa 12 akuyabona usuku yabo kanti mhlawumbe usuke edlala emafonini ngiyalinganisa lo wami nje uhlala kuma-computer ngithi yabo noma wakhe nakhala akalali ebusuku lo ngithi yabo ngale. Yebo. Yes, but-ke ngiyathanda nami ukuthi ukumbona ibele esikoleni. Yebo. Hoping ukuthi-ke hopefully bazoqhamuka abantu abazokwazi ukulekelela nabanamandla ukuthi bakhiphe le-evil spirit le affectela ekhaya nanayo. Yebo. Lo kwasemathuneni awukhumbula ukuthi nensizwa yakithi uzwakala emathuneni? Asikaze siye lapho. Yeah. Angazi ke indawo emathuneni. Ngangayithatha phela isho. Angimazi ngempela ithatha phela isho. Yes. Mhlawumbe wezwa ngoba mdala ke. Yes. Indlela yabo abaxoxa ngayo ibadala. But angazi ngekhona. Lento ngayibona nje sikumina nje. Phela nje nami. Awuna nje into engazi ngiyibona. Manje enkabeni kusewereza lo. Hayi, lento bayisho ngoba bebadala. Awuveza inkaba, awuveza. Abanatuthu. Anginalutho inkabami. Bona bathatha ngobudala. Yes. Bese bafaka izinto zabo obudala. Beyinda bekube ihaba. Yeah. Kodwa sengaba nenkinga, angiphiki. Enkabeni? Hayi, angazi nenkinga emzimbeni. Nina baba nithini mama usikiwe enkabeni? Hey baba ukuthi uNkosi uyakwazi ukuyiphica into ngasho njalo. Lento iyakwazi nayo ukuphica. Wena uje to right ngendlela yona eyiyona. Lokuthi i-forward. Yona idemon yona ibona kuqala ukuthi fanele ngenze kanje. Ngoba idemon elibi kuyena. Ngoba lento icontrola yena qobo kakhulu kunathi la endlini. Yeah. Iyona ekwazi ukumtshela ukuthi akenze njani ngokomqondo wakhe. Okay, ngiphethe izinto ezo2 manje ngizophinda futhi ngibuyele kulokho kade ngithi ngiyachaza. Yebo. Mina I do understand, yabo. Yebo. Unkosi njengoba ngisho ukuthi nginomfana nami ongangaye, yabo. Yebo. But mhlambe ngithi ungaphambili kwakhe ngeminyaka because kade aqede high school. Nami angim-understand umfana wami. Yebo. Yabo. Even noma wakho uyamxaka njengoba ngisho ukuthi i-generation yethu ayi-understandani. Njengoba naye esho nje ukuthi kokunye nikubonakene emzimbeni ngithatha nani njengehaba kanti yabo kuyena ukubona ukuthi kunormal, yabo. Thina ngala sabazali sibona okunye hey misbehavior kunje but-ke engikuthandela ukuthi sithole umuntu ozokwazi ukukhipha lo moya eniwubonayo ninabazali ngithi yabo naye mawuthi uyawubona bese-ke kusala ingane yenu iy'ngane njengoba injalo futhi kulanisize ukuthi nikwazi ukuthi nixhumane engane ni-understand because unekusasa lakhe naye unempilo afuna ukuyiphila engeke ifane neyena angithi yabo iy'ngane zamanje ziphelele impilo yazo, yabo. Abazali nje bevale amadlebe insizwa kithi bakhona usquiz. Hayi, angisekuphumile lapho. Yeah. Akusekuhlakazile nje. Yabo, ngifuna ukubuza lokho ukuthi lo moya ubuka-affect yini mhlawumbe uma uthi nomuntu wakho ozwana uhleka naye? Hayi. Ongangakafike lona, cathi ukuphuma komuntu ukungena kwawo. Okay. Ngoba uthe suka abantu besifazane bangabusazwana nabo. Hawu, ungashudi isijongo. Uqishe ngapha ebuthweni lethu. Avele nje wayiqhathulula. Ufuna uqishe ngapha insizweni. Bafuna abazukulu mama nobaba. Balinge nje usixegisele ibutho lesilo. Yabona bese echibini umthetho wakhe. Yeah. Wahlala khona nje lithi 2 months uphelile. Yebo ngonyaka. Ngoba waqala wahlala laphana aqala kaSusan ngisho babani. Ngoba kune tethize. Kusho ukuthi ngathini bangena kakhulu laba namaphone. Yebo. Yabo into enesidip. Yebo. Ezenza lento anayo ekuyena ijabule. Ikwazi ukuba namandla. Ngomthetho ifoni nje bokuthiwa ngayisebenzisa bese iyekile uba iyeke ifoni
manje seqale phansi sakhuluka kunaqala Yilokho engizama ukusho phela ukuthi impilo yabo vele Yebo, yebo. ikulezi yebo. zinto. Yebo. Siyathanda sithandi bafundiswa ngayo ezikoleni lento emaphona ngithebo. Khona life orientation babengekho ngesikhathi zethu nangesikhathi Yebo, zenu yebo. nikhula ngithebo. Lokho nje esuthe mhlawumbe ukulimit ingane kuma lungelo ayo ukuthi nayibe neaccess yefoni because akukhona kodwa okubhedayo kusemafonini khona okuningi abakufundayo. Yebo, yebo. Yes, njengoba ngisho ukuthi nabo ifuture yabo ezayo njengoba kuthiwa sekuyifu AR vele sisebenza ngamafoni noma yabo technology yabo. But ke kube yilokho ukuthi sibagada ngoba umdala neminyaka ngaka bafa. Asengina 19 manje. Yangithi umdala manje mengaka. Yabo. We can never limit into phone ukuthi into zamafoni say above 18 years. Yebo, yebo. But mina nje bangithi I'm praying ukuthi ke lento ikwazi ukuthi uthola umuntu ozokwazi ukuthi ayikhiphe Yebo. ingane ibele empilweni yayo eqhubeka nempilo yayo. Yebo. Yebo. Yebo baba. Hey ngoba seluze lethi 2 years 2 years yebo untantayo. kodwa ngabe seqede kudala manje No, uzolithola usizo. Ukudla nisadla kudla Siyadla Maniphekile. inkinga uyena udla kakhulu akakusho lokho udla eduze yena eduze ngoba nangawo lo 12 yena uyakwazi ukudla kulokho nje udla ngo-12 impela udla ngo12 ebusuku ekade edlile Ekade edlile. ngo-8 noma ngo-10 Mawukudla mosuke selambile khona komgeqayo. ngeke hayi ngeke baba ngeke Futhi sidle senisipoke edlayo. hayi ngeke udla kakhulu kakudla kakhulu impawu ziningi baba impawu njengoba besho into ade engazenzi yena Uphuthu siyadle lesipoke. uphutha akaludliki akaludli seshintshile manje sedla rice Yebo. ufika uyashintsha athi afika uphuthu kuyabe mase aphinda ashintsha athi yena usedla rice akasaludla uphuthu ngelanga ayikhulume zayikhuluma izinto zithi aziwadla ama fried zona Hawu. ngelanga uyambona usedla ama fried phela Baf- ziyakhuluma lezi zinto ezikuyena Ikuphi ukudla okuthanda ba? Yeah. Ngidla ukudla okudlekayo mina nje. Yeah. Ukudla okudleka nje wonke umuntu. Bekuthi ngifuna irice ngidle rice. Yes. Ukuthi amadombolo. Yes. Mesele sengiziwadla ebusuku ngibuka imuvi. Yes. Hayi bona nje angibazi nami bakuthi. No, I do understand. Thank you, I'm ma. praying ukuthi ma Yebo. if nawe baba if ingane sinisizakele lokho enikubonayo ukuthi kun-affectile. uNkulunkulu menganipha amandla mhlambe because I think nayo uyayidinga mhlambe leyo freedom yakhe. Yebo. Mhlambe ukuthi mayeqeda isikole ke mhlambe engena kwi-tertiary vele bazoya ema-res laphana bakwazi le freedom yabo nabakwazi yabo. Bafa ukufisa lokho. Ah ngiyakufisa wona lokho. Yes. Kube khona. Ukuyohlala nawe Ya. uthola freedom yakho. Ya ngibe nje nami kancane. Yes. Umuntu oyimeli kancane. Lokho kunga-right. Yes, ngiyakunderstand ngaphinda ngisho nje ukuthi mhlambe lento engikhuluma ngiyazi nizwa bazala ngithi yabo Yebo, but yebo, yebo, yinto siyayizwa. leyo sonke ecountryn sonke Yebo, ecountryn yebo, akunina yebo. nodwa othola ukuthi ingane iphunyuka kunina Yebo, Yabo. yebo kuba njalo. kube ngazuthi manje kuyaliwa nengane kanti yini kanti le gap le yokuthi sikwazi ukuthi kufuneka sitholane naso babona baphila le level empilo Yebo, ngithi yabo baba, he. nathi kufuneka si-adjuste kuyona because Yebo. bayingane zethu Aha. yonke-ke ikhanda sishawa yilonto uhulumeni waqhamba namalungelo amaningi owanikeza iy'ngane ngithi yabo wakhohlwa ukuthi thina funeka sibambe ngesandla nathi ney'ngane zethu sikwazi ukuthi sihlangane si-understandane yabo Yebo. lento engishoyo ngisho ngamasibomu because ontanga bakhe balapha nedrobheni emafletini emaresa yabo naye msho ukuthi uyakufisa lokho Yebo uyakufisa. even usesedrobheni uyayibuka nawe ukuthi nami ngiyafisa just get that freedom Yebo. because njengoba sengaka okhule ngaphansi kwesandla seni ekhaya ngithi yabo Yebo. but njengoba semngaka naye uyakudinga naye aka-spread ama-wings akhe Yes. but accordingly nge-respect nange-order ukuthi angafiki usenze izinto ey'wrong ngale yikho ngithi ngimbuza amasibomo ukuthi akakufisi ukuthi aye yabo Yebo. nani ngizongicela bazathi nik-adjust nik-understande lokho ukuthi njengamanje uyayidinga leso space Yebo. ngoba ngathi nginemali kuthiwa nanka amandla sithi ndoda awuthandi sokurentela iflat edrobheni hlala edrobheni angimaza ngathini yabo yabo nje lento siyibona nempawu eningi angithi ubedlala ama-roller skate kuqala yes manje kusho ukuthi waqhamuka omunye umama owazana naye inkosikazi ukuthi hayi umfana simbone ecusha phakathi kwamatekisi le kanje emlazi yeah manje waseyathuka-ke lo hhayi noma ungathuka iyangithusa le nto hhayi sayisithi hhayi le nto oyidlalayo hhayi ongathi ayikho right akukho okunye okungcono ongase ukwenze na
okuyisiport wathi naye ufuna ucela iy'nsimbi ngamthengela-ke iy'nsimbi kancane unesethi yonke iy'nsimbi iy'nsimbi zokujima zokujima yes hhayi kwayinto enhle nje igenge leya la nje ubese ibisisizakala impela kuginywa la egcekeni yebo manje le nto la siyibone khona ukuthi ikhona ngempela kuyena ubejima-jima athi esengaka esefithi impela imshaye phansi imenze ingane hayi hey hibo yema imshaye imenze ingane ngathi uyahamba uyafika nje uzwa sisakatha hey sesicoshe kakhulu imshaye amenze ingane abe ingane ungathi ungamfukula yabo kwasanto ungathi ifike kupha amandla besithi hayi amandla ami la wonke iphuca ulawo mandla yebo imphuca amandla ukuthi akakwazi nje ukusuka la eza la usakwazi ukudla nabangani bakho bafa hayi hayi akakanhlobo Ngilabo abangani yabo ziyazwana okhazi futhi uhlala la endlini manje le nto ubona siyibona ubungozi bayo ukuthi imshintshe phela siyamazi uba umuntu okhula kanjani manje ukushintsha kwakhe yonke into sayibhekisisa ukuthi Yebo, wenza ukuthi kunjalo. manje wenza ukuthi ukuthi njengoba ngisho ukuthi iyangithinta le nto mina because nami I've lost control kumfana wami yabo umfana wami uzolile yabo nakade nje umakhe engikhala ngonyaka odle nami ethi ingane simxayela ngaze ngihamba ngakuyena ngayifica ingane engangothi likaMentshisi because uyivala ekamereni laphaya phume ngoba eyodla ngene ekamereni navala ekamereni nathi siphila leyo mpilo ke la endlini yabo and that is when I realize ukuthi angingayiforce kuyena ukuthi ngifune ukumcontrol nokuthi ngimunderstand yangithebo yes isikhathi esiyifikela sikwazi ukuthi nami ngi-adjust ngi-understand while ngenzela ama-program nami ngiyafunda ngendlela but le nto engiyibone lapha efesene nami noma wakhe ngiyayibona manje nansi ukuthi nani ngishawa yileyo nto nana ngithebo mina ngiyam-understand uboy yebo mina ngiya-understanda kakhulu ngiya-understand mina boy yangithebo wona phela sifisa ikusasa lakhe libe lihle yes uyabona njengoba nje akanabangani yebo ayikho ingane ngaphila impilo njengaleyo yebo lento sethe sisho if uma ungamthatha njengamanje ngithi angihambe naye ngiyobona i-social work i-counselling nofike nithuke into yofika mhlambe ayisibile out ku-social work angisho ukuthi akube nelo phate kungaba kunini yebo we do have ama-clinical psychologists we do have ama-therapist social workers asebenzisana nawo esithweleni yebo nalokhu kusafuneka mhlawumbe ukunikuzana sikuzame whereby lizokwazi ukuthi one on one naye senethola i-report ngalo nina ngithebo yebo because mina khe ngithela ngikhona khona akekho right yebo let alone lokhu kwalesipoke nithi siyanhlupha ekhaya ngithebo yebo yebo but ngokwakhe ngokwakhe yena yabona ubaba ukhala ngama-roller skate ama-roller skate into zabelungu lezo sidlala ebish laphana but uma uthenga ilingana ama-roller skate la kula muntu uzowadlalaphi ngoba yikho indawo ngoba funeka nakhona emgwaqeni phela ngeke la kade ngoba umgqolisa la muntu wesinuke ngawo la uyisingili yabo nasakhula dlala iy'nqola ngeke ama-roller skate ahambe la ngithi yabo mhlawumbe-ke lapha emlazi kuthiwa ikavile lapho kohla khona kanje umgwaqo wakhona ufletha ngithi yes because roller skate ayidingi ishitshe elincane engakwazi ukuthi liphazamise because uzowa so-ke nomama wabona lapho ukuthi hey naye cishe phansi kwey'ngane angithi yena understand ama-roller skate trying to enjoy thina sikubona thina kuyingozi sibona kuyingozi ama-roller skate but kubona bayak-enjoya bona ngithi yabo baku-enjoy ngoba nakhona funa sibheke phela ukuthi i-environment yethu ithini yes because ngeke ukuthi okay ngithengile i-BMX or ikhona indawo engadlala ama-BMX yabo or ngithengile i-PlayStation uzokwazi ukuhlala endlini yabo uma uthenga ama-roller skate njengoba ngisho ukuthi uzowadlala kaphi la ma-roller skate angisakuphathi-ke okunye okukhona yebo nalokho nathi yini yilokhu nga-understand iy'ngane zethu ukuthi okay kuphi kufuneka i-adjust khona yes ugcine ukuya kushaya umoya bafa ngingathi Thangi ubuye kephi ngise-Wentworth kuphela Wentworth yes sake shaya nje umoya sebhishi soyibukela oshaka ngale Hhayi nje, bengekho abazali shaka. cha eshaka marine phela sibuye sinyuke just nje kushaya umoya siphume Se-enjoy kakhulu loo nto leyo yini esithanda ukuthi thanda ibhola thambe sobuka ibhola yini ibhola nala angikho mandla kulona awusho kokuthandayo mina ngizokwenza lokho okufisayo ngikuboni khona ngisakuthandayo nakho-ke i-answer yayivelela-ke
Ngiyayizwa-ke i-answer Angikuboni. Eh? Angikuboni ngoba ngihlezi ngibhizi. Ngenzela ukuthi uma ngibuyele esikoleni ngibuyele sengi-right. Ubhizana nama-studies? Ngifaka ama-notes, ngiyacrema amanye ngiyawafunda ukuthi ngi-understand. Yes. Indlela ngenzela ukuthi uma sengibuya. But don't you need a spare time ukwazi ukurelax nengqondo because awukwazi ukufunda always one way. Yes. Even ngisho i-computer iyakwazi ukuthi icinye iphunyuzwe. You can't work 24 hours encwadi. Awukwazi ndoda. Yabo. You need to relax. Take a break nesikhathi urelax ngqondo. Yini oyikhonzile isports sakho whatever uthanda ukubona ukuthi buka ama movie. Ngikona ukubuka ama-movie. Sports, hey. Ama-movie yabo? Ama-movie ngiyabuka wona. Yes, what action, comedy, drama? Konke nje. Ngikubuke kahle. Kulungile ake siphume segethwe sobuka imovie. Hayi ngihamba ngedwa. Ngedwa ngayo. Why wedwa manje? Ngedwa, ngayo. Noma ngedwa phela ngithola umuntu engizohamba naye. Ingani ngithi uzohamba? Wesifazane. Aw, usekhona umuntu wesifazane? Usekhona. Bayabuya phela. Wesifazane ngahamba nowesifazane. Ukukhuluma nomakhaladi lenzo. Wesifazane ngahamba naye. Oh, nentombi ekhaladi? Asazi noma ikhona. No, mfethu. Ukuthi abantu abaningi aba-understand, yazi bashutha nje. Aba-understand Yebo. impilo engiyiphilayo mina abantu angithi yabona nezinto engibhekana nazo angithi yabo. Mina angihamba ama-counseling but ngisabantu kuwona. Yebo. But lezi inkinga zabantu kumina nami ziyangi-affecta. That's why sometimes ngiyayithanda ukuhleka ngithi yabo because kumina kuyasi-release stress lokho angithi yabo. Ngiyasirelease. Nohlala nabafowethu nesidlala sihleka kumina kuyangisebenzela ngithi yabo. Sometimes uthi sishutha into serious, uthi ngifaka ama-jokes nami ngisuke ngizama ukuthi ngingagcini affecteka because mangisuka la ngizoke ngasephambi kwamakhamera ngiye ekhaya nami yabo. Uma sengihleli uze into engingabuki ibuye affecta. Omunye umuntu aka-understand because uvula ifoni njengamanje suthela into ade idla naye ngithi yabo. Hawu nange hleka uhlekani into serious kanje nami ngisuke ngizama ukuthi yabo. Njengoba nje ngidlala nengane uthi ngibuze ukuthi manje wentwethe lapho uthi ukhonzeke wentwethe Jonga. Ukhona ngamthathe wentwethe lapho yena abuka imovie. Ngizobona ukuthi ngiyakuphi mina. Okay. Ngeke ngamthola umuntu, ngeke ungathola umuntu mhlawumbe efonini ozohamba naye. Ukhulume naye mhlawumbe bakhona engikhuluma nabo vele. Yes. Then uyamthatha ukuwona imovie. Kungakusiza ukuthi urelax lokho. Yebo angisiza. Bazali niyezwa? Yebo siyeza. Kunzima lokho akucela. Akukho nzima konke thina kuphela nje into esisabayo ngoba yabo even thina ebusuku la izibuko ziyavalwa la endlini. Yeah. Ngoba asikwazi ukulala izibuko ivuliwe. Kwenzakalani mevuliwe? Lento phela zasisesibukweni ekuqaleni. Wayibuka kuzona isibuko lesi. Akhuluma nazo esibukweni. Asikhozi ayisekho. Akwazi ngavela ihambi ingakazi ikhishwe kwala igcekeni ingazi isuswe kwala. Manje kuphoqa ukuthi njengosoduma izolo mbozo ibuku yese. Zivala ngisho ngadumi ke la ekhaya ngoba nesase-toilet sesasikhipha. Sengasikipha ngasifaka eboxini ngoba nakhona behlala e-toilet isikhathi eside hletse ungazi ukhuluma nobani. Nokuyibuka ke sibukweni. Namanje usayibuka ke namanje ayixhwale ngathi intombazane. Ijongo nje kufanele ubukeke phela lithole uma akazana. Siyabona bathi ngobonakazana. Akusesikona ngeke sekuyinto. Hayi ngeke. Ngisho ngo12 wadlula azazithi. Ngazi ngiyasivala nje isibuko mina. Nayo uyakwazi lokho uzobaxabana. Yabo nje ubona singasaphelele nje sibekiwe. Ngisiyasibona lapho. Ithole nje limhlophe ade elihlala la lisusiwe. Uyena ufika avula river ikhanda lelilake. Sina sikhathele imkhuba yethu esingayiboni. Okay. Senokubona senkulunkulu asisize nje ngoba isipoki lesi sikena siphume sithuthe sihambe ngoba sazi sasifike kanjani kuyena. Ngoba si-affecta wonke umuntu khona siyinkinga. Yabo nje mina ngingabona emehlweni ngangithi mengivuka nje la embedeni kube ngathi nento emile la embedeni ingiphephetha wona amehlo lawo. La embedeni ngabe ngiyabona phela manje. Angikwazi ukubona kahle kumele ebusuku ngikubona. Ngisho kuba mthi ayiba wonke sihambile nje into kade la embedeni ngiyibonile. Ngoba mengilala ngiwavala amehlo. Amehlo ami bathi ngiyawavula mina shuthi isuyitsho ngiyayibona kodwa ngiyiboni. Masinyera letho uyegwala sengizwela nje wena. Hayi ubaba ke nje ufana umuntu ongekho. Hayi phela teknika akayibona utshelwa yimina ithi hayi baba nansi ithi ihamba. Ngibone. Ngithi hayi. Ngizazela umama lo ngisakhula negenge bese sithi mhlambe siphuma ebusuku
Yebo. Siyabona ngoba khanda kuqala ke. Yes, yes. Mhlawumbe sihamba kusenamahlathi-ke la ingabikho yonke le mjondolo. Ngithi ngiyabona laba engixoxa nabo sebethulile. Ngikhuluma ngede kwenzeni. Abaphenduli sibe sesidla sesiphumile emahlathini amahlathi. Kube imali eqaqeka bathi siyakuzwa nje ukukhuluma. Kodwa masazi ukuphendula kanjani. Awuyizwanga lento eshoxisa izinwele. Yabo kunezinto. Yes, ngiyabona. Ithi nayi bengingazi phela ukuthi ikhonto enibambile. Ngisho ukuthi khona into ikwenze. Yes, ongakafethi wena. Ingakafethi ungazi wena kwenzeka kanjani. Into enjalo umama akhalela. Manje mina ngithi angiyibone lento eshoyo. Kube ngathi manje unamanga. Kodwa ngicela sengumkholo phela ukubona ukwenzeka kwezinto. Ngoba zikhona kona zikhona ngempela. Ngoba ayiyodwa futhi lento zikhona nje ayiyodwa. Ngize ngithi ayingeke bankosi ayiyodwa lento. Azinkingi. Azisikingi kodwa kuphela iring ngaze ngayikhumula ngelanga ngoba yayibaqaza iring kakhulu. Ngaze ngayikhumula iring ngayifaka udophini ngathi ayikho into ebaqaza iring babankosi. But ayikangithinti kodwa yayibaqaza. Ibaqala indlela ukuthi ngingakwazi kungaze icindezele shuthi angani sokwenze nje sifuna ukuyikhipha ngiyacabanga. Ngithi mina ikhona lento ekhona la endlini inkulu. Ngoba sometimes mina ngiyakwazi nokuyibona yabo mengihleli nje la ngithi bangosi abantu bangijamile khona into ethi shazi ekitchen. Eveli ithi shazi. Yes, ngiyabona le nokwazi ukubona ngisho asicishe nje indlu yonke ithi mase ufike la ebusuku. Indlu yonke. Yes, angithi nabantu ke laba kuthiwa bangenwa imoya yokuthwala esolo ukuthwasa. Iqala kanjalo le vision ngithebo. Thoba suke bezama angazi bechaza esuke zama ukuthi ikuteste ukuthi uzokwazi nokukhecha ufasa kangakanani yabo. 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 Leswaye ke mangabe nawo ngokusho kwabo indlela sebechaza ngayo yabo ukuthi isuke idinga iconcentration yakho nje bokwazi ukuthi uyibambe. Yebo. Basuke batesta ngazika kuqhubeka kanjani ngangezwe noma echaza nje ngithabo. Ukuthi abantu abadala bakini basuke beke ukuthi abantu abadala laba bomgomo yes testa kanjalo yabo. Njoba thina ungeke uyibona. Uthi noma mhlawumbe ngisho ukuthi endlini ngathi khona umuntu olishiye endlini. Yes kuyenzeka abantu abaningi kanjalo ngithabo but ukuthi ke asi understand the meaning yakhona ukuthi kusuke kuyinde ukuthi shuya ngithabo. Kuyinde sishuya. Yes yebo. Ngoba ngisho kuthiwa sibasi leminyango lakhe mengifaka ihlampe emaqashana enkukhu ilunguza la sicabheni lento kuthiwa izande charcoal khona bangithi bathi bankosi ubase charcoal ngibasi charcoal ithi kanje sicabheni iphinde emuva ayinabuso kodwa futhi kodwa lapho ngizojulwa kibe manzi ke mina ngoba ngiyakazi ukizwa. No ngiyakulungela masiyabonga. Ngicela nicele usizo kubantu abangaba namandla abangadekelela kulento abayo. Ngicela nikhulume nabo. Yebo. Sanibonani mina ngiyacela uma Mnyarendelo besicela usizo umuntu ongakwazi ukuthi sisizakale kona ngoba la endlini kunespoki nje lesi straight ngoba lento isikhishwe sesihambe zonke le inkonzo thini ayiphumi ispoki ongasali ngoba angazi ngayichaza ngithini ngoba isenganeni ikhuluma enganeni ngoba eqaleni yayibiza yona ikhuluma ithi uLucifer lento la ngayibamba khona uthi demon qobo lwalo ke leli ahamba zathi athi uLucifer le ithi uLucifer bengicela ukuthi sisizakale sikwazi ukukhipha ispoke esila endlini kuzingane ikwazi ukukhululeka nathi singasi affect kuba siyasilimaza kakhulu sesisokele kakhulu ngoba bonke abantu bashiya imali zabo sekuphele nalezo imali ke manje akekho kwazi ukusikhipha lesi spoke akekho bathi siyavuka ngo12 iyavuka lento ngo12 ingane yehlenyuka ishona le nale vele kuyenzeka siphiki kodwa akekho kwazi ukukhipha kubo bonke abantu bakhipha abakwazi besicela usizo ukuthi sikwazi ukususela ispoke esila endlini kahle hle lespoke nje bhuti sifana ukuthi i-Illuminati the Satanism straight le. Yebo. Yebo. Baba. Yebo. Cela nawe usizakala umndeni wakho. Besicela ukuthi nisize la ekhaya ngoba manje sinengane enenkinga ekade yaqala. Saqala uyibona lento ngo-2018. Sizamile ukuhamba endaweni eziningi nakubantu ababonayo. Kodwa kubuye kube ngcono kubuye futhi kuqale phansi.
manje besicela ngoba amandla nawe imali nakho angisasebenzi ngisempeshenini awasekho kahle ukuthi sikwazi ukuthi siye kubantu mhlambe abangakwazi uyisiza abadinga imali enkulu. Siyabonga. Yebo. Nkosi. Nkosinathi. Mekuvela nje kumina. Mekuvela usizo hawo. Ngilamukela nje kuphela. Okay. Ngoba isithwetshuliwe kwathiwa ithwetshuli. Yeah. Ngifike nina esengcono. Beningeke ngazi ukukhuluma nanaye. Ngoba bengakhulumi nanathi. Yeah. Ivale kamereni nokuphuma lapha ekhona. Siqale kufana ukuthi nje sihleli nesilwane. Yeah. Yebo lento yayibithika yenza into ezihlukene. Yebo. Angazi-ke nganza kwethu ngizoba kunina kodwa ngoba uma umuntu edinga usizo kanje mhlambe omunye yathi no hayi singayishiya inamba yakhe siyifake ukuze bamthinte direct abasuke befuna usizo. Yebo. Awubunye kubiye ngisabele futhi khona nezigangi phela ngithi yabo angisenamali la ekhaya. Yebo. Imali iphelile iqedwe abantu bayabathandaza ngithi yabo sekhona abaqamba amanga nabadlala ngabantu ngoba usizo lomuntu khona abaphendula imali ngalo. Yebo. Yes yabo. Imali sibheke lapha nje mama bese yosho udaba lwakhe. Ngabona sengithintwa umfethu uthiwa unyanga yeshumi. Yebo. Yabo wathi nje ucela nje usesaphatha ishumi but ngokuthi sinabe engasinamali but bangisendeleke isithombe ngathi wazi wasuka ke la ehlala khona wazi wayela yena ekhaya kuyena eyobona usisi. So ke kuthina esithweleni sisuke singasekho kulokho ukuthi umuntu usizakala kanjani okwethu kumveza nje usizi lakhe abheke nalo South Africa nabantu bonke jikelele bayazokulekelela. So ke kungaba kunina ke makuthi khona abafisa ukunithinta mhlambe bazonithola kanjani. Yebo. Kukunina makuthi niyafisa ukushiya inamba yenu noma mhlambe niyasabela sozwa ngani. Hey mina angisabile utho baba ngoba hayi ngikhathele. Asikhathele baba asilali thina sikhathele. Hayi ungabanika ma. Mina bengicela ukushiya inamba yami mekhona oqhamukayo nosizo noma ngabe uluphi usizo oluqhamukayo siyalamukela ngezathi zimhlophe. Inamba yami ithi 081 77 17401 uMamnyerende. Sicela ke abantu bangadlali-ke ngane zokuthi ngale namba le sicela ngempela abantu abangakwazi ukuletha usizo nansi inamba kungabeki abantu abagangayo. Siyabonga. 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 Yebo. Nkosi. Shala lapho. Mina ngikrendile ufana nentwana yami yebo. Ngiyafisa nokuthi ngiba ngisho ube ngithi ngizana emovie kodwa ngoba ufuna ukuhamba ke nomuntu othambile. Futhi ngiyagabheka ke eskimbini mina yebo. But it's fine anytime yebo. Mina ngikhona bro. I like to hang up with you sometimes. Okay? Anytime you need to chat or to chill. I'm telephone away. I will make a time with you. I would love that. Ngihamba wesilisa, ngihamba wesifazana. Kuright phela impela athi yabo nje. Iyaqina impela because nami sengiyabona hayi shuthi hayi mama abazukulu bazoba khona. Yabo. Ngiyabona nje ijonga impela leli. Yebo. Ijongo leli. Right impela manje wesifazana nankinga but nalapho ngishayela ihlombe mina yabo. Because ngiyabona ukuthi hayi ke ibutho lesilo likhona. Siyaphambili kuzokubhuza abazukulu la. Lokho kuzodlula lokho. Abafese sisebenza abazukulu sekhaya ngoba lento ivalile laba The storm will be over bro ngithebo. There's a life ahead of you. Hey, hayibo. Sizophila nje ngana kwethu ngithebo. Ngisho ngafika ubaphethe ngeshumi bebangaka. Yabo. Uqhubisa kusho kwamatshwele sikhoma atshwelaza ngithebo. Bangene bashintsha yobona uma bacelasaza. Bakhuluma isiNgisi, bakhuluma isiZulu, ngisho isisuthu, isithwaka. Mawe. Dake ijonga hayi. No but nje ngijabula ukubona bro wami. Hayi ngijabula ukunibona nonke na. Hayi kuzolunga bethu. Ma. Yebo baba. Kuzolunga baba. Hey baba ke kulunge. Kuzolunga. Ake kulunge. Sinethemba mekufike nina sinethemba kakhulu. Akuna asinalutho lithi. Kulungile uNkulunkulu letha sazi thina ayibeke kuthina abayibonayo abantu ukuthi yabo. Yes yabo thina ngeke siyibone thina. Ngoba nami ngiyabona inamba yakho nje kanti ngodadewethu. Wathi bani namathuki ngiyacela ufanele ubhuthuleleni. Ayikho abantu bani ozolapha uNkosi. Ngithi mina angazi umntakamanga. Bathi bukuzoze ufe nje.
ngathi vele ngizoze ngife dadewethu sengihambe kakhulu hayi kuzolunga kodwa-ke ngiyamthemba uNkulunkulu mina Hhayi. kakhulu Sewahamba ngoba ubehleli kusuza nje 3 months mhlawumbe uma kusuza eyi sesihlalile emasontweni hayibo hayi uzolunga ukuthi bangisho ukuthi abanye abantu phela bafuna imali angithi yabo mhlawumbe wehleli lapha endesini musekuzona mhlawumbe bengahlali imali bekhokha angithi yabo ibuhlungu because imali ayisekho kodwa-ke naye siyabonga yebo South Africa siyabonga ngenza kwethu siyabonga siyabonga kakhulu siyalicela usizo olungasezomndeni siyabonga nisale kahle emakhaya amen